Itheme yayo ubungcwele part 6, ubungcwele part 6 noma inkonzo yesithupha sikhuluma ngobungcwele ngoba ngaphandle kobungcwele ngeke singene ezulwini. Ezulwini kungena abangcwele. Ngihlale ngisho lokho, umdali wezulu nomhlaba ungcwele, walidala izulu langcwele, waqhamuka uSathane nokungabi ngcwele waxoshwa. Ukuyivika lento uNkulunkulu ukuthi aphinde avukelwe, umoya ongcwele uzohlala kithi kuze kube phakade. Ake sibheke abaseKorinte bokuqala, abaseKorinte uJohane uthini manje? John 14. Mawuthi ngisakhumbula kahle uverse 17. Isavula nami ngibheke. Verse 16. Noma siqale ku-15. John 14 verse 15, 16 and 17. Uma ningithanda niyakudina imiyalo yami, ngiyacela kuBaba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade, umoya weqiniso, izwe lingemamukele ngokuba lingamboni, lingamazi, mina niyamazi yena ngokuba uhlala nani, uyakuba nani. Umoya ongcwele uzohlala nathi kuze kube phakade. Ingakho singeke singene ezulwini singenayo umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uzosisiza singamvukeli uNkulunkulu sisingaphakathi ezulwini, njengoba uSathane wamvukela uNkulunkulu ngoba uSathane wayengenayo umoya ongcwele. Ingelosi azinikezwa umoya ongcwele. Umoya ongcwele unikeza abathengwe ngegazi lenkosi uJesu, unikezwa thina. Umoya ongcwele ingxenye kaNkulunkulu, uNkulunkulu uqobo lwakhe. So uyena ozosisiza singamvukeli uma sesisezulwini. Ngakho-ke umzalwane ongenayo umoya ongcwele ngeke angene ezulwini. Ngakho-ke sikhuluma ngobungcwele. Umoya ongcwele akahlali endaweni engcolile. Umoya ongcwele akahlali kumuntu olwa noNkulunkulu, ngoba yena uba yisitha sakhe. Isaiah 63 verse 10. Bantwana bakwa-Israyeli bahlubuka, umoya ongcwele waphenduka isitha sabo. Asifundeke izwi losuku, bengidlula nje lapha. Mahebheru chapter 12 verse 14. Zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. Uthumani ukuthula nabo bonke nobulungiswa ongenakho ngeke ambone uThixo. IsiXhosa leso. Phuthumani ukuthula nabo bonke nobulungiswa ongenakho ngeke ambone uThixo. Izwi lelisemqoka ngendlela emangalisayo. Sikhulumile sathi ukhiye lo ukubona inkosi. Ukhiye unenhlangothi ezimbili, ukuthula nobungcwele. Sikhulumile ke ngokuthula kakhulu. Sesikhuluma ngobungcwele kulezi insuku. Ukuba ngcwele kungukuzahlukanisela uNkulunkulu. Bethi bekhona bonke abantu ungabanaki bafana nabangekho, uba marginalize, ube ngcwele, ungabe ne-peer pressure, ungabe saba abantu bazothini. Mina mase ngenze njena abantu bazothini.
khona lo mbuzo ophenduleka izolo obefakaza laphaya ohlala ukhathaza abantu kakhulu abesifazane malithi iBhayibheli angaprofeti angakhuleki engambozeli ekhaya bese kufanele ngimboze enkonzweni ngizomboza noma ngisukile enkonzweni na. The question is, awuthandazini wena mawungekho enkonzweni? Mawuthandaza kusho uzolifaka iduku lakho lingaphinde liphume ekhaya. Ngoba ugibela itekisi kuvuka umkhuleko uthwala nini ekhaya? Uyahamba lapha emall kuvuka umkhuleko besifazana abasebasha ba-approachwa indoda iyashela sekubiza ukuthi uqala uthandaze before uyiphendule awumbozile ekhaya. So but the choice is yours ukuthi uyothwala ngokuze enkonzweni noma wena mawuzazi ukuthi ungowesifazane okhulekayo uyohlala uthwele bese bekuhleka ontanga yenu basho bonke abafisa ukusho kodwa mawukhumbula wena ukuthi uzahlukanisela uNkulunkulu awuwina ndaba. Just don't give a damn ngoba wena uyazazi ukuthi awuyena waleliswe. Sifundile leluzwi abangabeli abaleliswe abezwe namanje abayizwa lentshumayelo abayizwa. Uzobona nje kusasa ekuseni ukuthi uzobona mina ngizobeningi kodwa ngizobona emagrupeni abazuphuma njengoba ngithinta izinto zabo nje bayaphuma abaphuma kodwa baphuma nabefundisi babo ngoba ubungcwele abafuna abantu bafuna imali bafuna ibandla elikhulu. Ngikwazi nezinto engeke ngishumayele ngoba abantu bazohamba ebandleni bese ngiyalamba. Ngiyakujabula wena mfundisi osebenzela isisu sakho maye kuwe ngoba luyenza usuku yesu umaluso omkhulu mayefika uzofika kuhlola athola ukuthi izimvu zakho iphathe kahle yini noma ubukhethe ezikhuluphelele mayinikela imali encane umuntu awunandaba. Ngiyafuna ngimtshele imfihlakalo khona abantu abakhipha okweshumi u20 ngikukhulekela ngendlela efanayo nokhiphe u10,000 ngoba lo muntu lo 20 rand awukhiphile yona mala nayo ukhipha okweshumi kuyona uNkulunkulu uzombusisa. Angikwazi ukukhetha ukuthi lo muntu ukhipha u20 rand ngimshayela umkhuleko omfushane uthola umuntu ofana nowabanye naye ekhipha u20 rand okungena ekhaya lezwi kube ubabonisa abantu ubona imhlolo ubona izinto ubona uvivinywa athi uNkulunkulu ngifuna ubona uzomkhulekela ngendlela efanele lo nami ukhipha u20 rand. Ngikhuluma ke nge-smallest amount eke ingena angisho ukuthi ingena kanye ingena nje kaningi o40 rand no20 rand ngoba ngiyena umfundisi wemali ofuna imali enkulu ngoba imali ayikuyona eyami ukuze umunikazi wami usiseke wami umsebenzi kumkhulekela ngingabuki ukuthi imali wathi uJesu ngelinye ilanga efika ethempelini wabona owesifazane umfelokazi enikele ngamafadingi amabili. Namhlanje ngaze amafadingi amabili afana nani ngoba imali engatheni 10 cent mhlawumbe singalanisa ngo10 cent namhlanje awusatheni kodwa uyabalwa ngeke makufune ku1 rand u2 rand washoda u10 cent sebengakunika nje mabengenandaba nemali kodwa mawungekho lo 10 cent ngeke uyithole into ebiza u20 bani ngifuna ukuthini 20 rand mawena uphethe bani u19 cent angisayazi imali asidluleke lapho ngiyangizwa ukuthi ngithini. Yingakho ke kufanele siphathane ngokulingana ngoba emehlweni kaNkulunkulu bonke abazalwane balingana akekho ongcono akekho ongengcono. Yabona lento yama-emoji ayikho umuntu emthestayo njengami iyangithesta ngoba njengoba uJesu ethe umuntu ofake i-emoji ngimkhiphe kubuhlungu uthola umuntu ukhipha okweshumi 3,000 ufake emoji kufanele ngimkhiphe. Ngingabi nandaba ukuthi umnikelani ngoba kanikeli kimi kufanele ngimkhiphe okwakho ukudikila ngabuyi noma abuye kodwa mayibuya ngoba ngimkhipha ngimblock kufanele acela abanye bamcelele kube nzima ukubuya kungabi lula uze angaphinda afake emoji. Ungakwenza wena lokho umuntu ekhipha 3,000 ekhipha 6,000 okweshumi uzolalisa amehlo umyeke kodwa lo ngakhiphi lutho
awuthi ngimkhiphe lo faka kuNkulunkulu silingana sonke ngisazolandiswa ngale mphefumulo angiliphethe ikhalezi sengathi ngiphethe umuzi wami ngoba nawo wami ngisazobuzwa ngawo kodwa ngiliphethe ikhalezi njengomuzi kaNkulunkulu kufanele sibe ngcwele ngoba yena ungcwele singakhethi abantu singakhethi ubuso uNkulunkulu silingane sonke Petro qala chapter 1 verse 15 uthi kodwa njengowanibizayo engcwele manibe ngcwele nani ekuhambeni konke ngoba wanibizayo njani ungcwele manibe ngcwele nani ekuhambeni konke ukuhamba konke ukuphila lithi lesingisi but as he who called you is holy you also be holy in all your conduct kuyo yonke indlela oziphatha ngayo ziphathe ngobungcwele ukuba ngcwele kusho ukuthi uma wona usheshe ulibone iphutha lakho bese usivuma isono sakho ngokusheshsha ukuba ngcwele lo akusho ukuthi ukuba ngcwele ukungasenzi isono kuphela langeke liqhamuke igama elithi iphutha langeke liqhamuke ngesizulu elithi iqhosha kubhekile but iba umuntu othi mawusubona iphutha lakho uphuthuma ulungise ngoba uJesu angabuya nini noma yini alanda ibandla akuthola usenze lelo phutha bese uyasala ukuba ngcwele lo akusho ukuba ngcwele ufanele uhlale ungasenzi isono uJesu bantu wafelana esiphambanweni lalela u1 John chapter 2 verse 1 uthi umpostoli lapho bantwanyana bami ngilobela lokho kuba ningoni kepha umuntu ona sinommeli kuBaba uJesu Kristu olungileyo yena uyinhlawulo ngezono zethu kungeke zethu zodwa kodwa nangezezwe lonke ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sidina imiyalo yakhe lo othi ngiyamazi engadini imiyalo yakhe ungumqambi manga iqinisa likho kuye ngekho iqinizwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela ngalokho siyazi ukuthi sikuye lo othi kuye uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokho ahamba yena so uverse 1 uverse 2 yasitshela ukuthi masingoni but makwenzeka wona sinommeli uNkulunkulu asinikezele uJesu Kristu but lokho akusiniki license yokona ngamabomu ngoba ngilwangendaphuna amaHebheru 10 verse 26 no 27 lithowona ngamaboma usekho umnikelo ngesono kuphela ukulindela umlilo ozoqeda amaphika ngani amaHebheru 6 verse 4 kuya 6 lithi lowo onambithile ubumnandi bezwe elizayo wanambitha amandla sezulwini okungumoya ongcwele uma ona lincane ithuba lokuthi aphinde avuswe ngokusezibethelela uJesu obaba so asoni ngamabomu khona malenzeka iphutha uthuma sinommeli uJesu Kristu that is holiness kukhona abantu abangakwazi ukuzithoba khona abantu abangakwazi ukuxolisa angazi noma first blame abazali babo ukuthi ababafundisanga ukuxolisa noma kubuye umuntu abantu abakufunda ukuxolisa ukuze uxolelwe ngoba umangalo ungena esiphongweni ungenela isono othi sincane uma besingawasebenzisa amandla esiwanikeziwe uNkulunkulu yazi bambala kakhulu kunalabo abayongena ezulwini abebezongena ake ngikhulume into esimple ngoba nami ngiyafunda la ekhaya lethu ufike enze iphushanyana umuntu elincane masikhulukhuluza ukungibangela umsebenzi omningi kodwa bese engikhumbula uNkulunkulu ethi uma ungasho ukuthi uyamxolela ngeke angene lo muntu ezulwini ngoba kubhaliwe kuJohn chapter 20 enibabambela izona niyalazi kodwa lelo zwi anilazi ngake ngalishwe futhi khona ngathi akubona amaqhubu esibabambela izona kuJohn chapter 20 uJesu evuka mawusho ngepasika uJesu evukile
uJohn chapter 20 ngifuna niyibone bese nikuhlonipha ukuxolisa abazalwane, nikuhlonipha ukuxolisa. Ngoba nathi sesibona ukuthi into encane ngenamsebenzi athi umoya ongcwele thana uyakuxolela. Ngoba uma ungamxoleli ngeke angeke esikuyi. Verse 21, khona uJesu wabuye wathi kubo ukuthula makube kunina njengokuba bengithumile mina nami ngiyanithuma. Verse 22, kwathi kubasho njalo wabaphephetha wathi kubo yamukelani umoya ongcwele. Verse 23, enibathethelele izono zabo bathethelelwe, nenibabamba ngazo babanjiwe. Akubona igqubuleli ilungelo noma amandla engiwanikeziwe. Umuntu ethi ngiyaxolisa, ngiyangilezi ngento elula abayixolisayo ekhalezo, athi ngiyaxolisa ukuthi ngicishile. Abafika send message abesetisha bese kuyasala ngakumina ukuthi deleted. Abese bhala imessage athi ngiyaxolisa ukuthi ngicishile. Umsebenzi wase kufanele ngibhale ngithi uJesu Kristu inkosi siyaxolela. Ngiqalekile ama messages maningi ngithi manje ngiyayeka uthi ungakhohlwa ukuthi uma ungathi ngixolela umuntu uyangena esonto. Yebo nti incane kanjani lento? Laba ke abangaxolisi ke abangaxolisi ke ngoba manje ngangasho ngeke ungene ezulwini ngamandla engiwanikeziwe la. Akulona igugu ngikuthatha njengomsebenzi azomuntu ungenzela umsebenzi omningi. Hayi bo lo muntu angahlanga ngene ezulwini thanda ngixolela. Abanye ngaba understand mangithi siya kuxolela ngisuke ngisho mina nalo ngigibela ngisuke ngisho ngento ngoba ngingekho. Mangixolela ngixolela naye ukuze angakubambeli leso sono ngoba nginikeziwe igunya 23 enibathethelele izono zabo bathethelelwe nenibabamba ngazo babanjiwe. So mase ngithe siya ukuxolela ubojabula ngoba uxolelwe nayizulu. Mangithi ngiyakuxolela wofaka question mark ngoba uxolelwe uNsibanda wazi noma izulu lixolele. Kukhona abantu obonayo ukuthi akukho kubona ukuxolisa. Yazi ukuthi akukho. Afika abhali number wrong. Asubmit umuntu. Ngithi ngiyamfaka umuntu ithi system akanawo WhatsApp bese ngibhalele. Ngithi le number oyilethi la inayo WhatsApp. Abese iletha, mayise iletha ubona ukuthi udideke kweyodwa. Avela iletha zithulele. Kanti khona abantu mabeletha thawu ngiyaxolisa benze iphutha. Usubuthi lo ngaxolisi usukane ngokuthi ngiyaxolisa. Yini ngempela esukane mothe uyaxolisa. Bese ngizithulela ke nami uqhubeke ngisebenze ngoba wami umsebenzi wenzani ukusebenza isikhathi sisekhona. Ingakho ke lithi lelizwi bantwanyana bami nginilobele lokhu ukuba ningoni kepha umuntu ona sinommeli kuBaba uJesu Kristu olungileyo. Asikufunde ukuxolisa bafowethu, ufunde ukuxolisa. Hayi kuba uNsibanda noma ubanje, funda ukuxolisa. Kuyisibusiso ukuthi uma uthi uyaxolisa athi umuntu ngiyaxolela. Noma uyakholwa noma akakholwa, mayithele ngiyaxolela ubobonga ngoba isibusiso leso. Ngoba uJesu inhlawulo ngezono zethu, kungezethu zodwa kodwa nezezwe lonke. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi uma sidina imiyalo yakhe. Mawudina imiyalo yakhe uyamazi. Eminye imiyalo yakhe ukuthi xolisa. Abanye banethendency ukuthi abaxolise ingane. Ngoba ingane uyayizala undermine. Uzongena kuliphi izulu? Thema uphuma la, bathi ngizokuphathela iKFC, ikhali ingane yathula ilindele iKFC. Mawusubuya khumbula eTaxini nawe uyikhohlwe futhi ikhohlwe ngempela kwenzeka ngephuthu ngikhohlile. Ngena ngakho nje ekhaya ngoba ingane ilindele iKFC. Mfana ngiyaxolisa, ngikhohlile. Noma kuphela imali, makuthi kuphela imali, ungaqhamuki futhi amanga. Ngoba le ngane imele uJesu njengobila, kuzohlulelwa ngento ikhulume kuyona. Sikhuluma ngobungcwele la. Mawufuna ungena ezulwini. Lithi ke siyazi ukuthi siyamazi yena uma sidina imiyalo yakhe.
ungasho ukuthi uyamazi mohlula imiyalo yakhe. Verse 4, lowo othi ngiyamazi engadini imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye, kepha odini izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela, ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Ngakho-ke loyo othi ukuye kumele ukuhamba njengokuba hamba yena. Ubungcwele, singena kwelinye iphuzu, kusho ukuhlala ngokuzihlambulula usuku nosuku, uzihlole ukuthi usekuye yini uKristu na. Mangeke ngibuze and ngiphendule ngoba honest, bangaka abazihlolayo? Ngoba kufanele uzihlole usuku nosuku. Mawungena nje embhedeni wakho ngaphambi kokulala, qale ekuseni uvuka, ulandele usuku lwakho uzibone waze woneke, uzihlole, ungamangaliswa izulu ngosuku lokugcina lukutshela izinto wazenza usenethuba lokuzihlola. Zihlole, hlola amagama wakhulumile, hlola izinto zenzile, hlola ukuzenzisa kwakho nokubalekela abantu. Uthi uyohlangana nomuntu edolobheni ukumbona ushintsha indlela kuqala, ube umuntu onamamuthi. Lona uMongcwele akanamamuthi. Umuntu onoMongcwele uyedwa, uyafana, uyathokoza kuMoya oNgcwele. Funda kwaseRoma 14 verse 17 lithi umbuso kaNkulunkulu akusiwona ukudla nokuphuza, kodwa kungukuthokoza emoyeni oNgcwele nokulunga. Asivule. So umbuso kaNkulunkulu ilowo. Izolo bekumnandi enkonzweni. Ukhona ozowakhuluma wathi izulu siphila sila emhlabeni. And ubeqinisile. Roma 14 verse 7, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni oNgcwele. Ukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni oNgcwele. So uma umzalwane onamamuthi uyahleka namhlanje, kusasa usahleki, ufuna sihleke makuhleka wena, makuthule wena sithule. Uzongena kuliphi izulu? Thina ukuthi fanele siphelelane nje nawe. Ngoba uzosenza lezi sisilwane lezi. Uzosenza unwabu. Olumali hambe endweni emhlophe lishintshe libe mhlophe, lambe endweni emnyama lube mnyama. Asikwazi thina ukuphila leyo mpilo yokumbuluza. Iphile wedwa uma ufuna esibhweni. Ubungcweleke kusho ukuhlala ngokuzihlambulula usuku nosuku. Uzihlole ukuthi usekuye yini. AbaseKorinte besibili chapter 13 verse 5 and 8. Zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini. Nizivivinye nina kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu kunina na. Uma kungenjalo ningabokwaliwa ukuba sinamandla okwenza utho uma simelana neqiniso kuphela, uma simele iqiniso. Asinamandla okwenza utho. Asingamelane neqiniso. Limele iqiniso. And ukumele iqiniso akulula, kodwa iqiniso liyakhulula. Ukumele iqiniso kunzima ngezinye izikhathi. Ukumele iqiniso ngesinye isikhathi kubuhlungu emzimbeni wakho, ngoba ungenzela ushaya ukukhuluma iqiniso, kodwa uyalikhuluma uthi ngcono ngife ngifele iqiniso, ngoba uJesu indlela neqiniso nokuphila. Zihloleke usuku nosuku ubone ukuthi usekukholweni yini, uzivivile. Ukuthula neqiniso akuhlukani nobungcwele. Uma ungenalo iqiniso ungazisho ukuthi ungcwele. Uma ungenakho ukuthula ungasho ukuthi ungcwele. Ukuthula neqiniso akuhlukani nobungcwele. Yingakho sinamandla uma simele iqiniso. Lithi lelizwi verse 8 Korinte besibili chapter 13, ngokuba asinamandla okwenza utho uma simelana neqiniso. Kuphela masimele iqiniso. So amandla siwathola ekumeleni iqiniso, ngoba iqiniso liyasikhulula. John chapter 8 verse 31 and 32 uthi uJesu, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami sibili, niyakulazi iqiniso neqiniso liyakumkhulula. Siyama ezwini lenkosi. Umile imulo ngokudinga ukuma kulo kumnyama, kusemini, kubuhlungu, kumnandi, yima ezwini lenkosi. Zikhona izikhathi ezinzima
ukhetha ukungami noma ufisa ukungami ezwini lenkosi, kodwa ngoba uyamazi wakufela esiphambanweni uqinisele ume, kanti kade kuyitest le bizokutesta. Kungubungcwele ukuthenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Lithengwa kanjani iqiniso? Ngokulimela. Ulimele ngishilo ngathi kunzima ukumela iqiniso ngesinye isikhathi. Ngesinye isikhathi kufika abaphethe isibhamu bezokususa eqinisweni. Ngake ngaxoxela abanye indaba eyenzekayo kulaba bantu laba abayizigebengu. Uthola ukuthi intombazane ithandana nomuntu wesilisa, ifuna umshado, umuntu wesilisa akafuni ukuyishada, ifike la efa khona, suke ihambe yothenga igebengu kube kumfundisi oshadisayo. Ngixoxa nganekwane, ngixoxa into engayixoxa lo muntu eyenzeka kuyena umfundisi. Fike babe u-10,000 la abakashi bezengane basebebeka isibhamu la. Basebethi mfundisi njengamanje siyakwazi ukuthi uyashadisa. Uzosibhalela incwadi yomshado, umshadise nalo bedate ngoba ufile lo izolo. Isitifiketi somshado bhala leli langa ukuthi ufese eshadile. Ukwenani ukuthi uthathe le mali uphile noma inhlamvu wenze umsebenzi wayo sihambe nemali yethu. Iqiniso lifuna ulimele sekunjalo, liyamela iqiniso. uJesu wafa, wafela iqiniso eyiqiniso. Yini thina singafuni ukufela iqiniso? Zikhona izikhathi ezifikayo umuntu esidinga ukumela iqiniso. Kungubungcwele ukuthenga iqiniso. Izaga 23:23, thenga iqiniso, ungathengisi ngalo, nokuhlakanipha, nokulaywa, nokuqonda. Mawufuna uku-understanda kahle, uzophinda kaningi ukuthenga. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Thenga ukuhlakanipha, ungathengisi ngakho. Thenga ukulaywa, ungathengisi ngakho. Thenga nokuqonda, ungathengisi ngakho. Lisho lokho leli. Kanti nje thenga iqiniso, ungathengisi ngalo, nokuhlakanipha, nokulaywa, nokuqonda. Zonke lezi zinto uyazidinga, ungathengisi ngazo. Izinto ezingake ziwu-4 cela sizibukeke siziqede bese yaphuma inkonzo. Liyini iqiniso? Siqala ngakho, sizoze ekuhlakanipheni, size ekulayweni, sigcine ngokuqonda. Liyini iqiniso? John 14:6, uJesu wathi kuThomas, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, ngakho za kuBaba ngaphandle kwami. So iqiniso lunguJesu uqobo lwami. Umbuzo wesibili, kuyini ukuhlakanipha? Ngizochaza la magama. Mawufunda izaga 1:7, ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Thenga ukuhlakanipha, ungathengisi ngakho. Musukuthi ngoba ucabanga ukuthi uNkulunkulu awumboni, umfundisi wakhe awumboni, bese uthatha amachance wenza izinto obungeke uzenze phambi kwakho. Kanti uNkulunkulu usephambi kwakhe still. Ungebe bikho phambi kaNtsibande noma umfundisi othize, kodwa phambi kaNkulunkulu noma ungashonaphi. Wathi abaleka uJona eshona emkhunjini, eshona entarashishi, wayela uNkulunkulu. Waze waphonswa olwandle, wamhlelela inhlanzi, yamgwenya ela uNkulunkulu. Ayikho indawo ongambalekela kuyona. Ngakho-ke ukuhlakanipha kungukuqala kokumesaba uNkulunkulu. Joshua 34:9 ngihlale ngokukhuluma mangigcoba abantu. uJoshua indodana kaNuni wayedwela umoya nokuhlakanipha, ngokuba uMose wayebekile izandla phezu kwakhe. Abantwana bakwa-Israyeli bamlalela-ke benza njengalokhu uJehova emyalela uMose. uJoshua wayedwele umoya nokuhlakanipha, ekuthole ngoba uMose embeke izandla. Thenga ukuhlakanipha, ungathengisi ngakho. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Ukuhlakanipha kaJoshua
akuveli uMose. Yize lithi izwi uMose wabeka izandla kuJoshua waba nokuhlakanipha nomoya, kodwa ukuhlakanipha koJoshua akuveli kuMose, kodwa kuvela kulo ophila kuMose. Lo ophila kuMose uyena athi uMose mayebeka izandla kuJoshua wayese through izandla zikaJoshua wadlulisa ukuhlakanipha. Ngamanye amagama qaphela ukuthi ubani obeka izandla, ngoba lento iyona uyithole kulokubeka izandla. Ubani obeka izandla? Uphila ngamuphi umoya? Uphuza amaphi amanzi? Ukhonza yiphi inkosi? Uzofuza uyihlo ngoba uyihlo yakuzala. Umuntu nje obeka izandla ukuzele usungowakhe. Umuntu obhabhathisa la emanzini ukuzele usungowakhe. Mawubhabhathisa umuntu ongekho ngcwele nawe ngeke ube ngcwele. Awusoze ube ngcwele ubhabhathisa umuntu ongekho ngcwele. Sithathe iBhayibheli silahle liyabheda manje shoda. Ngcwele wena ubhabhathisa umuntu ongekho ngcwele. Ungcwele wena ubekwe izandla umuntu ongekho ngcwele, umuntu ohambe uthinta abantu besifazane, hambe eshele babhanza. Kusuthi ungcwele ke wena. uJoshua indodana kaNuni wayigcwele umoya nokuhlakanipha ngokuba uMose wayebekile izandla phezu kwakhe. Abantwana bakwaIsrayeli bamlalela benza njengalokhu uJehova emyalile uMose. Ithi-ke mina ukuhlakanipha kaJoshua akuveli kuMose, kodwa kuvela kulo ophila kuMose. Yebo uJoshua kungene ngezandla zikaMose, kodwa kuveli kuMose. Singene ephuzweni lesithathu. Kuyini ukulaywa? Noma ke ukuyalwa. Ukuthatha ngendlela efanayo kubizwa ngendlela engafani. Kuyini ukulaywa noma ukuyalwa? Angisho ukulaya lokho ukuthi yazi ngifuna ukulaya sibantu bani. Asikhuluma ngalokho, sikhuluma ngokuyalwa, unikezwe ama-advices. Ungukugcina imiyalo nezimiso zeNkosi yethu uJesu Kristu. Sikhuluma phela ngezinto ezingekho emoyeni, sikhuluma kumoya. Ukuyalwa ungukugcina imiyalo nezimiso zeNkosi uJesu Kristu. Ufunda iZaga 3 verse 1 kuya ku4. Ndodana yami ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Ngokuba imiyalo iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku. Kanti into esikhulisayo ukugcina imiyalo. Yazi sikhulisa ukugcina imiyalo. Yakhumbula ngisensizwa ngisemusha sengwile ekholweni. Kanhlala intsheni ngazalelwa ekholweni. Sengwile ke ekholweni. Umama umfundisi njalo mntanami kade ugcina esontweni, woza phela enkonzweni. Ngangenza sure ukuthi angimphikisi. Ngizoyeka konke engikwenzayo ngimlalele. Sengiya-understanda manje. That is why sengikhule ngaze ngangaka. Ngoba ngangenzani? Ngangikugcina imiyalo engiyalwa ngayo. Uthi uverse 2 kweZaga 3. Ngokuba imiyalo iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Zonke lezi zinto uzithola just because uthema uyalwa wayigcina. Ukuyigcina akakhona ukuyigcina esifubeni ukuthi uyikhumbule, ungukuyenza. Imiyalo iyonezela insuku kuwe neminyaka yokuphila nokuthula. Isihe neqiniso verse 3 makungakushiyi kubophe entanyeni yakho ukuloba esibhebheni senhliziyo yakho ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nakubantu. Isihe neqiniso makungakushiyi. Unaso isihe wena la. Mayekucelile umuntu awuyilanduli uthi ngenhliziyo sekuselo kwamedwa ngeke ngisamnika. Mekulithola udumo uNkulunkulu asinika lona, usinika ngoba sinesihe
uneqiniso. Unalo iqiniso. Unaso ilisihe. Uma umuntu etshela utho awumlandelisi ngamagama. Akusona isihe umuntu uma etshela utho bese uyambalela. Wena wacela ukuthi kwami ukubuyisa ngizobuyisa nje lokho. Akusona isihe leso. Kumele uyeke ngokumningi usukhulumile. Ubani ofuna into ekhulunyelwe? Wena ukudla okukhulunyelwe kuyagulisana. Khona abakhulumela ukudla. Akukhulumela ukudla. Thengwa yimini ukudla la ekhaya. Mina engasadlile sengidlile nina kodwa mina engisebenzayo. uNkulunkulu wakwenza ibreadwinner. Mhlawumbe ukwenza ibreadwinner ngisho kwabadala kunawe bondle uvala umlomo wakho umvuzo wakho usezulwini. Obhuti bakho nosisi bakho lokhu bafundeke. Khulumela ukudla. Lokho ozofa ukushiya. Bayidleke imali yakho usudliwa izimpethu wena. Bazoyidla futhi. Ngeke bayiyeke. Baningi nje kahle ukhululeko uzithola umkhalezi uwini. Isihe neqiniso makungakushiyi kophe entanyeni yakho ukuloba esibhebheni senhliziyo yakho bese ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Psalm 3 verse 19. Bonke ngibathandayo sisakhuluma ngokuyalwa njalo. Uthi uJesu bonke ngibathandayo ngiyabasola ngibayale ngakho ke shisekela uzuphenduke. Yazi mhlawumbe le nkinga ekuvelelayo ingoba uNkulunkulu ufuna uphenduke. uNkulunkulu lonto ayifunayo. Uyahlupheka ufuna umsebenzi awutholi. Phila ngokucela uyaphiwa. Suze walahlekelwa isithunzi. Hayi uNkulunkulu ufuna uphenduke. Phenduka. Uhlaleleni ezonweni. Ufuna wena uNkulunkulu yakubonda uzwa. Ngona hluphe. Athi umbhalo weHubo 119 verse 71 kwangifanele ukuthi ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakho. Khona abantu kufanele bahlushwe ukuze bazi izimiso zikaNkulunkulu. Nawe ufuna uzuhlushwe. Ufuna ukuthi uhlupheke, ufuna uzuhlale kulithe. Ufuna uzuhambe eceleni kwezicathulo zakho. Ungabi nalo insipho yokugeza. Uzuswele ngisho iperfume. Hamba unukela bonke abantu. Thatha impahla yakho yokugqoka uthi ngokuqala uthi ayigqoka iyanuka kodwa kade washiya. Ngoba iphunga lakho selihlezi nje selihlula insini. Uyashaya wabuya uze ekhaya uyakufuna uJesu. Awudalelwanga lempilo ephilayo impilo yokunuka. Uthi bonke ngibathandayo ngiyabasola ngibayale ngakho ke shisekela uphenduke. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous, therefore, and repent. At verse 11, yeah, 12. Verse 3. Ndodana yami, ungadeleli ukulayo kaJehova. Ungakhathazeki ngokusola kwakhe. Ngoba uJehova uyamlaya amthandayo, njengoyise indodana ayithandayo, njengoyise indodana ayithandayo. Yenze ngani uyayala. Iphuzu lokugcina uqondo. Akusakumba ukuthi sisukaphi. Sithethe ungathengisi ngeqiniso. Uthenga iqiniso, uthenga ukuhlakanipha, uthenga ukuyalwa, bese uthenga uqondo. Kuyini uqondo? That is understanding ngolimi lwesiNgisi. Hayi uqonda njengothi lo mkhondo. Sikhuluma ukunderstanda ukuqonda. 1 John chapter 5 verse 20 uthi kepha sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu isifikile yasinika ingqondo ukuze simazi weqiniso. Ingqondo esinikeziwe yokuqonda simazi weqiniso. Ukwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Bese ethi sikuyo weqiniso, kuyo indodana yakhe uJesu Kristu. Yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila okuphakade. uJesu unguNkulunkulu. Bahlale beba nenkinga abantu abaningi nabangakholwa. Bethi indodana noyise awufana balingana. Nanti izwi uJesu unguNkulunkulu. Bese ke laba abanye ke bethi naye lo wabo unguNkulunkulu. Ayike mina ngani sokushiyana uNkulunkulu
ngosuku lokugcina. Bathi kimi Nsibande awatshela ukuthi bamawele bobabili baphuma eNazaretha bangamaNazaretha. Ayingenanga ke mina leyo. Ngoba nabo bathoka ubani uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli la 1 John chapter 5 verse 20. Kepha sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu isifikile yasinika ingqondo ukuze simazi weqiniso. Sikuyo weqiniso. Kuyindodana yakhe uJesu Kristu yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila okuphakade. Ngithanda umhlo lesingisi uma ivesi sifuna lithathe kahle. And we know that the Son of God has come and has given us an understanding that we may know him who is true. And we are in him who is true. In his Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Sinikezwe ingqondo esinikwe uNkulunkulu ukuze simazi oyiqiniso. So singakhathazeki uma sibona abantu bengamazi uJesu wethu. Abayinikiwe ingqondo, abanayo understanding. Ingakho ke lithi izwi lenkosi thenga ukuqonda, uthenga ukuyalwa, uthenga ukuhlakanipha, uthenga iqiniso. Ungathengisi ngalezi zinto. If ever uzithola uhluphekile, udinga imali, mazidayisi lezi. Ifanazo wezokuvulela umnyango wezulu. Sinomqondo kaKristu ukuze sazi izinto zasezulwini. Isakhuluma ngeunderstanding. Umuntu ongenayo umqondo kaKristu akazazi zasezulwini. Kodwa sinomqondo kaKristu ukuze sazi izinto zasezulwini. Basekorinte bokuqala chapter 2 verse 12 ya 16. Kepha thina samukelanga umoya wezwe, kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi esiphiwe uNkulunkulu ngomusa. Kuphendula umbuzo wabantu abangazazi izinto abaziphiwe uNkulunkulu ngomusa. Ukuthi inkinga yabo abamukelanga umoya ovela kuNkulunkulu. Banomoya wezwe owenza bazi izinto zezwe. Khumbula omunye umfundisi. Now I understand as I stand here. Uthi ke Nsibande ngiyakha ngakho umuzi wami. Mase ngiqede wona-ke sobe sengakha indlu kaNkulunkulu ngaphinde yesonto. Ngakuzwa uma ngikulalela ukuthi ku-odd, but namhlanje as I stand here. Kepha thina samukelanga umoya wezwe, kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi esiphiwe uNkulunkulu ngomusa. Uma usukwazi ukuphiwa uNkulunkulu ngomusa, uyoqala wakhe indlu yenkonzo ugcine ngomuzi wakho. Yebo uqale ngowakho ugcine ngokaNkulunkulu ngemali kaNkulunkulu. Ingoba asizazi izinto esizinikezwe uNkulunkulu ngomusa. We need that understanding. Simele ukuzazi yazi ukuthi yini uNkulunkulu akunikeze yona bese uyisebenzisa. Ngesikhathi uyisebenzisa uNkulunkulu uzokunika umvuzo udle ifa lomhlaba. Ngeke ulidle ifa lomhlaba ungayenzeli intando kaNkulunkulu. At verse 13 ufuna siqhume sibuyele ku verse 12 sekwaba seKorinte bokuqala chapter 2. Kepha thina samukelanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi esiphiwe uNkulunkulu ngomusa. Verse number 3 verse 13 I'm sorry. Esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu, kodwa sifundiswa ngumoya, sithazwa komoya ngomoya. Sithazwa komoya ngomoya. Ngiyambonga kakhulu mina uNkulunkulu ngiyamdumisa. Ngoba ngikwazi uma phambi kwabantu kuphela u5 minutes ngingaliquothanga izwi. Ngoba unginikeza ukuchaza izwi ngezwi. Mawuchaza izwi ngezwi, uchaza ukamoya ngomoya ngoba izwi liwulizwi. Ulizwi nguJesu, uJesu ngumoya ongcwele. So sithaza umoya ngomoya, sithaza izwi ngomoya. Endabe benezambulo laba abantu abangalifunda iBhayibheli. Mashumeli awe enkandla
ekutshela izambuko. And ngifuna ukukutshela ukuthi any revelation that is not based on the word of God is null and void. Bangumsindo nje. Lishi isingisi ukuthi an empty vessel makes more noise. Sitshe singenalutho, sibangumsindo. Thatha ibhakede ligcwele amanzi, ulidedele lizothi dithi lithulele. Usuthatha eli-empty ulidedele, uqhele lize lidlole lapha phansi. Li-empty. Baqaphele labantu abakhuluma kakhulu, ba-empty engqondweni akho lutho. Kodwa lithi lelizwi esikhuluma ngakho futhi kungezi ngamazwi afundiswa ukuhlakanipha. Kodwa awufundiswa ukuhlakanipha kwabantu, kodwa sifundiswa umoya, sichazwe komoya ngomoya. Verse 14. Umuntu wemvelo kakwamukela okamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubuwula kuye. That is why bengena bephuma ekhaya lezwi, because it is foolishness to them. Into ekhulunywa ekhaya lezwi ingubuwula bayizwa. Ngoba kubona abasekhaya. Owasekhaya uyezwa ukuthi kuthiwani ngoba wasekhaya. Khulunywa ilanguage yasekhaya. Umuntu wemvelo kakwamukela okamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubuwula kuye. Angeqonde ukuba kubonisiswa ngomoya, nanti ligama lokuqonda, sifuneni understanding. Ngoba akakuzwa nje, ngoba akakuqondi. Uyawuzwa umsindo, uyezwa ukuthi kuyakhulunywa, uyezwa ukuthi kuyashunyayela, but understanding ayikho. Yebo ngomoya ubonisisa konke, kodwa yena kabonisiswa muntu. Yena kabonisiswa muntu. Wawuzihlola uzibuze ukuthi kwenze njani mawusuka nje ufika kuthi ake ngeke usibanibani ngiyofuna iadvice. Ufuna iadvice ngomoya wena uyaboniswa. Alithi izwi omoya kabonika ubona konke akabonisiswa umuntu. Ihlungu iBhayibheli kodwa likhuluma iqiniso ngoba likhuluma ngomuntu. Mawukube nesikhangiso kusukela kumuntu ofuna iadvice, awuyena umoya wena uyaboniswa. Ngaphandle phela vele siyakhula kumoya ngokuhlukana kwethu. Bengiyokukhetha ngithi kungcono ukuyobuza kumfundisi wakho kunokubuza kunoma ubani. Ngoba uthatha ukuthi umfundisi wakho njani ukhulile kunawe futhi uzokutshela kwasezulwini. Ngoba yena unjani ukumoya. Angazi ke mawuna umfundisi ongekho kumoya, ayike. Angazi ke njani. Kodwa nje kungcono ukuyobuza kumholi wakho kamoya, izinto zikamoya, kunoma uzibuze kunoma ubani. Ngimphinde verse 14 and 15 bese ngiyathi 16 bese siyakhulela. Umuntu wemvelo kakwamukela okamoya. Sengisho uNkulunkulu. Umuntu wemvelo kakwamukela okamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubuwula kuye, angeqonde ngokuba kubonisiswa ngomoya. Kepha ngokomoya ubonisisa konke, kodwa yena kabonisiswa muntu. Ngokuba ngubani owake wazi umkhondo wenkosi kuba ngaze ayifundise na. Kepha thina sinomkhondo kaKristu. Uma uKristu engazange afundiswe umuntu, mina ngibe ngifundiswa ukuthi anginawo umkhondo kaKristu. Ngoba kufanele ngafundiswa nami ngoba mina ngifunda kuyena uKristu. Omoya ubonisisa konke, kodwa yena kabonisiswa umuntu. That is holiness. Ubungcweleke ilo. Ngoba umoya mawukuwe uyakhuluma. Uthenda hayi lokhu uNkulunkulu akafuni. Musugqoka kanje. Musukwenza kanje. Akekho umuntu obonisa wena. Ngoba wena unomboniso ophila kuwe okutshelayo ungakaveli kubantu. Kodwa uzotshela umuntu ukuthi musugqoka kanje, hawu lokho akukuhle lokho akwenziwa. Shuthi awunawo umqondo kaKristu. Umqondo kaKristu umoya ongcwele. That's good, let's tell us. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa siyabonga ukuthi uphendulele umkhuleko wethu masicela ukuthi ukhulumisane nempilo zethu. Siyabonga sikuzwile ukukhuluma kwakho.
ongezwanga ilongeno wasekhaya, ongezwanga ongenawo umoya ongcwele, ongezwanga ilo Nkosi omelene nawe. Sisizeke Nkosi sesizwile, siphume senze, siphenduke, sisekulo mhlaba ngoba kukho ukuphenduka ngale kwethu. Konke sikuzwile, usho njalo kuJohn 12:48. Wathi ngeke usahlulele kodwa izwi likhulume kithi lizosahluleka. Konke sikuzwile namhlanje, nesisayokuzwa masisaphila, nesakuzwa okudlulileyo, lezi inkosi zizoba phambi kwethu sahlulelwe ngazo. Sisizeke Nkosi singabi ngabaluzwa kuphela sizikhohlise, kodwa sibe ngabaluzwayo balenze izwi lakho. Busisa wonke umuntu ofikile la. Busisa Nkosi ngokuthi aqonde, al-understand izwi lakho abeseyalenza. Busisa Nkosi ngokuthi ezwe ukuyalwa kwakho ngoba kona kucebile kungenisana ezulwini. Msize Nkosi ukuthi akuzuze ukuhlakanipha okuvela kuwena ngoba ikhona okuzosenza sikwazi ukuba nama-choices a-right azosisezulwini. Kakhulu ngaphezu kwakho konke msize Nkosi alimele iqinisa angathengisi ngalo ngoba lokho kungubungcwele phambi kobuso bakho. Udumo silikeza wena, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu sifikile emaphethelweni enkonzo, kodwa-ke ayikakaphumi inkonzo. Sengishiyela-ke kumphathi wohlelo ukuba aqhubeke nohlelo lwakhe. uNkulunkulu abusise usafikile enkonzweni, ungabuyeli-ke emuva ungasiphethe sakho sibusiso. uJesu Kristu inkosi.